lekhekhe ngeke liphathe kabi indoda ephilile. Louise, kodwa uyambona sekhuluphele kanjani? Mina ngiyayithanda indoda enezicubu. Louise, ukhuluphela kuba ngisifo sikashukela. Ukukhuluphala yebo ngiyezwa sisi kodwa kube ukukhuluphala okukahle. Bheka. Uyabona? Lutho. Uyambona ukuthi usidimo senjani? Awu, cha lo ngiyabonga sisi. Uyazi ukuthi uqinisile Louise? Yebo, usidimo ukhuluphele. Uyazi yini? Ingoba unginika isausage yena athathe yonke iBoerewors. Louise, awuhambe uyobheka eminyango ubheka izandla zami zinjani? Hayi. Ngiyezwa khulunywa ngabantu abakhuluphela ufethi iBoom namaBoerewors. Usuyabona bengikusho sisi. Umnika intongo manje yena athathe lonke ibhodlela lika peanut butter. Umnika iplate epapa yena athathe. Uxolo, angizwa? Sabo. Ukhona nje uSidumbu. Ungalela ngasemuva. Bekubani lo Louise? Ubefuna imbungu. Yiphi yona? Uphi? Manje Oh, sawubona Sidumbu. Hi. imbungu la ivunyelwe ukuba nezivakashi. Sisi, angisavunyelanga ukuthi kube nezivakashi manje. Miyeka ngene Louise. Sisi, uma uvumela uSidumbu angenise noma yiphi imbungu la ifunayo. Uyazi le nje yobukeka kanjani? Iyababomvu njengomatlasi onezibhungu. Sidumbu ufuna ukubona. Gogo, uyamuzwa sithi uthini uthi umvulele ithangene. Walahlekelwa ugogo wakho. Masamba. Sisi, uyothi ngasho. Uma uvumela uSidumbu ukuthi angenise eyodwa nje imbungu, uyobona sengenisa umhlambi wazo. Ikhona into engifuna ukuthi uyicabange. Usayikhumbula leya Lodgers Association osuyiqalile? Iphela. Oh hayi, le impela bengizama ukuthi ngiyikhohle impela. Ungakwenzi ke lokho. Umhlelo wephephandaba lethu uthi isona ke lesisikhathi sokuthi le yanhlangano eziqashi ivuselelo. Ngimtshelile ukuthi ngizoke ngixoxe nawe. Hawu manje mfowethu, liyaqala phela izange iphumelela ngithi. Wakungakabi isikhathi sayo. Ngabona manje uma uphinda uzama ukuyivuselela le nhlangano eziqashi, inkampani yephephandaba lami izokuxhasa. Yongichaza ngemali mfowethu. Uyazi ngathi bangazama bayithi kancane yazi bayikhuphula. Yoba khonyana imali. Kodwa ke Sidumbu, le ndaba idlela amathambo engqondo. Phela uyoduma njengoba nawe uSidumbu nje, Ntume. Singaze sizame nokuveza ku TV. Mina ku TV. Uyothi uzihambela nje emgwaqweni. Abantu bakubungaza. Phela uyobe soundabuzekwayo. Undabuzekwayo. Hawu. Sengathi ngiyabona. uSidumbu esengupresident we-National Lodgers Association. Mina upresident. Laba abangani bakhe ababili bawusize ehhovisi. Omunye abe unobhala. Omunye akusize ezimalini. Awu, ufet ethu usaya ngaseThekwini phela. Hey, phela uJoko waboshwa. Awu, kwakubi lokho. Kodwa ngiyethemba Sidumbu ukuthi unabo abanye abangani abazokusiza. Hayi, ukhona uFK noma eqonyiwe nje. Hayi, ukhona noGundwane. Awuzwe. Hayi. Cabangele le ndawo. Idlela amathambo engqondo. Hayi, kulungile phela. Kwenziwa yini May? Kwenziwa yini konje makwenze njani mfundisi? Kwenziwa yini ukuthi njalo nje mangizela ngizovuselela ngokholo bese ngithola ikhekhe. Uyazi mina abanye bangasho nje bathi hayi umuntu nesihe ophanayo bakala usiza indlama emele kunqobo zemnyango. Kanti ke abanye mebangasho ukuthi hayi unemizwa nobuhlakani bekhekhe limnandi lihamba phambili. Umfundisi. May. Kodwa uyazi umqondo uthini? Angazi mfundisi. Phela kunye nje kuvela kube umlingo May. Mfundisi. Uxolo mfundisi. Kakhulu Thoko.
Mfundisi. Lunga njani Cwezi? Ikhekhe lakho May. Ndoda yakho. Usala. Wenze njani Stumbu? Bheka. Ngibheke ini? Awuboni. Kanti umizela impetho Stumbu ngcono. Usala. Awubona manje. Ngibone ini? President Dumo. President Stumbu. Phela ungekudala phela ngoba senguye ngempela phela. Ungibiza la uzongitshela ukuthi upresident Stumbu. Cho. Yazi Stumbu, awungiyeke ngale mniningwane yakho. Kufanele ngabe ngisiza uanti lapha ku7 kaMfundisi. Awungiyeke. Layilani ke madoda. Komele ukuthi usisi May ke fika la nonke nivele nithi ningene phansi kwetafula. Yabo? Angeke sanele. Noyipintsha nje hayi ikinga nje lapha ngithi. Sifuna imali yethu. Sifuna imali yethu. Sifuna imali yethu. Hayi lalelani madoda. Imali yenu ngiyiphethe, yabona? Into nje ukuthi ke maseqedile phela umhlangano, yabona? Bese ke ngiyanikeza. Into nje ke thina sawuhlangana ke njengekhokathi, yabona? Hey, yini caucus? Uyazi wena uyathanda ukuba uhleba. Ikhokathi angithi yini? Sambeni. Sifuna imali yethu. Layelani la madoda. Mina ngizoba president. Wena FK uzoba mphini wepresident. Angithi futhi ke ube umphathi wezimali, yabona? Kundi wena uzoba secretary, yabona, umabhalane, yabona? Kunjani lokho? Ubani uthi uzoba ipresident? Akekho umuntu othi ngizoba upresident, kodwa ke madoda niyazazela na imina phela engifanele yile sostulo sokuba ipresident. Noma khona elinyisu enalo. Yebo. Yilephi? Yimina ngizoba president. Uyathanda wena ukuba uhleba, yazi? Hey, hayi madoda, makunjalo asivoteni. Kuzaba intando yabantu, umthetho owabantu. Sizovotela lo ofuna be president. Kulungile ke. Ubani uzovula? Icaucus. Bekani ke. Umuntu nomuntu ke uzovotela lo muntu amthandayo ukuthi abe president. Angithi bese ke amapheshana siyawathatha siwafaka la egqokweni. Angithi yabona? Umuntu nomuntu ke uyabhala ukuthi ke FK wena ungabala ke la ngithi ama vote. Ivote yokuqala uGundane. uGundwane uhamba phambili ngevote eyodwa. Esibili uFK, uFK noGundwane bayalingana. le uStu. Hayi. Siyalingana masikhama vote. Ayikho lento. Hayi, kodwa madoda, alikho iqiniso la. Nazi kahle ukuthi yimina phela engifanele ukuthi ngibe president. Akekho umunye ngithi. Engiqonda ukuthi lo Gundwane uthole kanjani vote. Hayi. Uyazi ukuthi madoda, kumele ukuthi sithole yabona okwebrand ukuthi sike sithi ukuhlaphula, yabo? Uthini ngabafethu laba basemnyango? Hayi manje usofuna ukubhetha. Uyayibona ukuthi ngana lento. Angeke balingane phela lento. Angisho lento ngithi bona sizobenze njani? Mamela la komele ukuthi kube khona phela abantu abazoshaya ihlombe. Mase siqedile phela ukuvota, sivotele ipresident phela, yabona? Ye Lodgers Association angithi. Ufuna ukujini weFK. Hayi. Lento ngeke yenze ikhanda lami sebenze. Hayi wena ngisho nelitha wena amalitha awu2 ngeke yenze ukuthi khala ukuthi ishuma. Phela wanele lo brand ofakela kule nkomisho. Ngisho noma unganikeza impunguli ngeke iziphathwe ikhanda. Uyazi ukuthi futhi phela maseqedile ukhetha yabona upresident weNational Lodgers Association bese siyaphinda futhi yabona. Mate. Masiphinde futhi sivote abadala. Umuntu nomuntu ke sovotela lo muntu one brand ngisho ukuthi uvotela sivotela umuntu lo ozoba president angithi siqeda futhi sifake lapha bhala ke lapha FK ivote oqala uStumo Vote eyodwa ekaStumo, eyesibili uStumo amavoti amabili akaStumo. bese uvotela uShabalala ubani uShabalala
Umunye umuntu ohlale White City engimaziyo. Angaba president okahle impela. FK lethi Kahle ngibumadoda. Manje mina ahambe yobuza uShabalala. bengazi mina ukuthi fanele ngivotele wena. Madoda. Omele ukuthi siye ngale phela. Sotshela imember yabona ukuthi ke ubani uzoba president ngithi. Madoda. Hayi madoda. Hayi indaba ezimnandi impela. Uyabona manje sesino president. Sifuna imali yethu. Madoda. Bafowethu bekanda. Indaba ezimnandi iqala. Bese ke indaba zemali emva kwalokho angithi Vele kuyabonakala wena usikhethele wazivotela ukuba upresident. Ubando Vele semnika imali yakhe. uyazithi uthini mashaya izandla qala bese ke singamnikeza imali yakhe. Madoda iCaucus ye-National Lodgers Association ihlangene ne-Protea East Lodgers Association ibona bankhethe ukuthi ngibe upresident. Ezandleni ukuze ngithola imali yenu. Kakhulu. Hayi madoda hayi ngiyabonga impela ngiyabonga ukuthi ningishayile ihlobo. Madoda sizonazisa ke ukuthi ke omnye umhlangano uzoba nina ngithi Iphi imali yethu? Lalelana madoda lalelana kusho ukuthi nina aninandaba nesimo esibucayi esikhungethe bonke abafowethu babaqasha intweni nizela ukuthi nje iphi imali yethu Wena usungupresident we-Lodgers Association. Phela bangivotele bonke to munye nje umuntu kade votela uShabalala futhi nje bekuyiphutha lokho. Ngiyakubongela Stooms. Hayi futhi nje bese ngibhalile futhi inkulumo yami engizoyikhuluma phela njengopresident we-association yabo. Ithi ladies and gentlemen njengoba ngupresident we-association. Cha Stoom. Akwenziwa kanjalo phela. Lalela la. Uyabona phela ipolitiki iyefana nje njengo-act stage. Kumele uziphathe njengopresident. Alright. Ukhulume njengopresident. Hello there. Uhleke njengopresident. Uhambe njengopresident. Ucabange njengopresident. Madoda komele ukuthi sihlangane sibe yimbumba ngoba masingenze kanjalo phela sobhubha siphele uyabona i-National Lodgers Association angeke iphele ngithi labo mastandi laba zobalungisa phela angeke sibavubele ukuthi basithathe basijikise basise le basithathe basijikise basise le angeke bakubone noma bangeza bawumhlambi ngiyakutshela ukuthi angeke bakubone lokho uyabona thina manje angeke phela silume manje si-National Lodgers Association awu bangani bami hayi ngiyabonga hayi kuhle manje sekuyisikhathi seyikhalo all the queries imithetho eyishumi yomastandi Woza nazo Stumo. 1 Manje 1 ukhokha imali eshisiwe endlini ezincane la ungeke uhlale khona amagundane 2 komele ukuthi ube semzini wakho mntanami makushaya u8 o'clock ngoba mawungekho ukwazi ukuthi u-out 3
komele ukuthi laba abesimame bangalinge bakuvakashela endlini yakho ngoba batholakala lapha ukwazi ukuthi lelo langa u-out mntana. 4 ayitshoko akuthi ngiyaxolisa ngisawuthi ukufaka amanzi etiye. 4 Louise sinjani? Awusihle kabi sisi kuyafiwa. Uyazi ngicishe ngakuthengela nawe. Mina asingeke singifanele mina sisi. Sifanele abantu asebekhulile njengani. Hayi thina sisebancane. 8 ungalingi uphuze leso silingo sotshwala emzini wami. 9 ningahlala noma nibe yishumi endlini encane. Ukhuluma nobani lona? Uyakhonkoda kuphela sisi. Yep. Uyinhlobo exubanisa imbungulu nesimakho. Ngiyangitshela bangani bami seliyisona isikhathi lesikuthi sibhikisha impela singayilaleli yonke lemithetho. Tshela mina singamakhondana noma siyivemvana noma singamaphathiya sivumela ukuthi sipitshizwe. Tshela mina ngithi bangani ba. Hayi cha, umnandi ngempela lo mdlalo wakho. Kanjani uvele usalusuba umdlali nje wase stage? Awu sisikati usho khona entweni phela siya practice nje ukuthi ke sina umdlalo kusasa uma amateur. Kusasa? Kuze kwakumbi ngoba thina siya lapha emshadweni wakaMavusi. Hawu sengikhohlwe phela ngendaba yomshado wakaMavusi. Sokwesigqoko somshado leso yani. Sini emshadweni wakaMavusi usuku lonke kusasa. Ufunelani ukwazi lembungulu? Sisi awusho ukuthi ngisale ngingaye emshadweni gathi izimanga zalembungulu. Louise, asikho isidingo sokuthi siduma bheko noma ngasafanele. Bheka bayahamba okusho ukuthi ke singahlangana la ngo2 yabona? Umhlangano wani? National Lawyers Association ka uhleba wena yazi. Singiyakhumbula usho lo yamhlangano. Nibatshele bonke abafowethu. Okay, kulungile. Kusasa ngithi. Yebo. Ngo2 ntambama. Ekseni ngo2. Ekseni kanjani? Ya2 ntambama yazi wena uhleba kakhulu. Nokungabaza sisi. Awusho ukuthi angisali. Awubheke nje. Awu Louise kahle ukuba nehaba. Ukhathazwa yini wena ngoba ntambama usidume emidlalweni wakhe? Lokho sikuzwa ngaye sisi. Hey bakwethu, ngeke. Asihambeni bakithi. Kubonakala emehleni akhe nje ukuthi ikhona into aphezukwayo. Wothi ngasho sisi. Yini ngawe manje? Ngiyayilo. Ashishani ngelani madoda. Hurry up slowly. Awu. Ngiyathokoza ngendlela osusebenze ngayo Sidumo. President Stu. Oh, President Sidumo. We're NLA, National Lawyers Association. National Lawyers Association. Awusho ke President Stu. Ingabe kukhona yini okumqoko ongathanda ukusitshela kona thina bamaphephandaba? Yebo. Akentshini. Sizoqala ngama queries. Kwehliswe ama rent la phezulu. Bayekele omastandi ukulalisa abantu endlini encane bebaningi. Oh yebo, qinisile impela. Omastandi bayeke ukudlisa iziqashi zabo ushevu. Awu, badlisa iziqashi ushevu. Stu, President Stu, sesilungile ukuqala. Oh, hayi kuhleke. I-press conference izothi ukuma kancane kusafuna ukukhuluma nezimember. Uzothi ukuma nesithivus. Xolo madoda. Siqashi. Lalelana upresident wenu ukuthi uthini? Hello there. Siyakhohlisa la. Phela siyakhohlisa. Madoda. Musikhohliswa amakwenze njani? Uzibiza ngokuthi upresident azange sakuvotela thina. Excuse madoda. Ngavotelwa mina i-caucus ilanga libalele. Hayi cha angekho lapha. Hayi madoda, kwakuumhlangano wokuqala we-NLA nephela. Yini NLA? Uyabona wena, ngikuchazela uma ungafundi ukuthi ulalele.
i-NLA, i-National Lodgers Association. Umthetho wesithathu. Komele ukuthi banike ithuba isiqashi uma singakayikhokhi irent ekupheleni kwenyanga. Ucabanga ukuthi oMastandi bazokuvuma konke lokho? Khohlwa Sidumo. President Duma kuwena. Uma oMastandi bethu bangayivumi lento madoda, komele ukuthi sibhikishe, chitha igazi. Siziphu zabo yini eziloku isikhala sibalandela, noma siyinkuku zabo eziloku zikikilika uma zizohlatha. Lutho madoda, phambili ngomzabalazo. Madoda, siyamadoda ngeke siyivumele into nje. President Duma. Yini wena? Khuluma Nikhumbule uzochitheka igazi. Hey madoda. Hayi manje madoda, hayi manje. Awu mfundisi. Stu. Ungabuzi ukuthi uba nongqongqoza ngoba awazi noma uyena na. Mfundisi, usisimeya akekho mfundisi. Ngizomlinda uMay Duma. Mfundisi, uzobuya sekuhalela impela mfundisi. Ngingumuntu onesineke Siduma, ngizomlinda. Mfundisi, ingathi uzobuya kuhayela impela, uzobuya kusasa nje. Kusasa? Hawu kwakubike lokho. Uyazi benginethemba lokuthi ngizothi ukuncinda kancane. Ukuncinda mfundisi? Wesiduma. Obani labantu abasekishini? Bapha abantu mfundisi. Ngisho laba ya. Oh, uyabona Siduma, ngiyathemba ukuthi akukho okungalungile osumisela ukuze ukwenza lapha. Ngoba makunjalo komela ngimtshele uMay. Mina mfundisi, ngiyakutshela impela Siduma komela ngimtshele uMay. Mfundisi, oza mfundisi. Empeleni mfundisi, la madoda la ayiphela. iProtea East Lodgers Association. Manje mfundisi besinomhlangano la wokubonga. Sizobonga bani? oMastandi bethu. oMastandi benu. Sizimvu? Cha mfundisi, into nje phela asinaso isikhathi sokubonga oMastandi kuyo yonke lento basenzela yona mfundisi. Hawu Siduma ndodana, nasenhliziyweni elififi kukhona nje ukukhanya ongcwele. Nama ngibonge ngoba ngesiqashi njengani nje Siduma. Aho, President Siduma mfundisi. Mfundisi nawe isiqashi. Kunjalo ndodana. Kanti sizona yini iqashi endlini kaSomandla. Sihambe iqubo kwesikhashana nje endlini yakhe yobumba. Hayi. Ingathi uMay uzofika manje abanye bazoba yiqashi kwesikhashana phela kodaba keBruka. Uwando Msindo. Ngikutshelile sisi ngathi mangisana. Awubheke le bhumi lisiyenzi concert. Ngoba ngathi iculo lesonto nje leli. Fundisi. Hawu May, angaze ngisibone isiqasho njengaleso naso. Uyazi uNkabi, ungibizile la ukuthi ngizokwenza inkonzo yokubonga zonke iqashi. Sibonga oMastandi bazo. Sibonga oMastandi bazo. Simtomese.